Tonto Joselinda Veshisayo Nomisimos Tonto Lalela wephakela umthakathi sikutshele lalela wephakela umthakathi lalela ubaba uNxamalala ubaba uMsholozi uyiqhawe elidingwa ukuhlonishwa ngisho ngabe awumphiwe kangakanani awumthandi kodwa unelungelo lokuhlonishwa njengobaba wesizwe sase South Africa baba uJacob Zuma he is a president umengameli uZuma odinga ukuhlonishwa wena phakela umthakathi asizokuzwa ngawe uma ngabe ukuthi mhlawumbe ulawula abafazi bakho kwakho noma ulawula kini noma kini mase kukhulume wena akekho ukhulumayo lalela ke thina sizokutshela awusondli awusiphakeli phuma kumsholozi phakela umthakathi nje lalela nje phuma kumsholozi naka indaba zenkatha yabona nje njengoba engekho ogxeka abaholi benkatha obaba oswalala phansi kobanda umkhulu ubuthelezi esaphila ubuthelezi asikaze wasizwa nangelilodi langa sigxibha ubuthelezi simdelela because of KwaZulu Natal sifundisiwe respect yokuhlonipha abantu abadala ezisihlonipha umsholozi nawe phakela umthakathi funda ukuhlonipha khehla hlonipha angwazi nalamadoda athi ayibiza ukuthi ayizinzizwa ngakubo konongoma kodwa akwazi ukuhamba leva ko TikTok leva ko Facebook ni leva uyaleva phakela umthakathi uyaleva asizukuzwa ke ngawe khehla lalela ke utshelwa yimina okugcina njengamanje sesikhathele wena uhamba ukhuluma ngomsholozi uhamba ukhuluma kabi ngobaba uZuma lalela la ke khehla manje sesicela uhlale phansi washa umlomo baba washa umlomo phakela umthakathi hamba washa umlomo nje yonke lento ekhuluma idinga ukuthi washa umlomo ya sazi ukuthi thina umuntu uyeshiphe ngezansi manje wena phakela umthakathi wasengathi manje usushipha ngomlomo siyabonga.